Ngikubekezelelile. Kodwa manje ngathi sekwanele. Thanda impela mfana Moda. Xa ungisiza. Aphinde lenzeke leli phutha lethu ugcina usufaka impilo kasisi wami engozini. Thembisa mfana wami, asikho nje isidingo ukuthi uzozikhathaza. Yebo, wasibali wena uyakhumbula kodwa ngicishe ukunibamba laphana ngisho ukunifaka ejele impela nomngane wakho phela nitholakale nale njini ebintshontshiwe laphana. Hayi, hayi cha bafana. Yabona lo shuni lo. Yabona lo shuni lo iwona ngqo. Iwona lo shuni bakade ngifuna sonke lesikhathi. Oh, hey, bhuti omdala. Inkosi impela. Kuyacaca vele ukuthi iyona nto obukade uhlezi ukungifisa, ufisa ukungitshela yona. Selize lafika ithuba lokuthi ukwazi ukungitshela ngoba usungitshela manje. Kulungile. Sawubona sithandwa sami. Eh bengingaqondile phela ukukuvusa la. Bengithi ngikulungisa nawe ublanket. Ukahle kodwa. Sawubona. Oh, ngakwenzela itiye ngithi ukuhlanganisela inkomishi yetiye manje. Cha ngiyabona. Oh. Ngiyaxolisa sithanda sami ngaloko okwenzeka izolo. Izinto nje zimaniza zaphuma esandleni. Ngiyaxolisa ngokuzwisa ubuhlungu. Esikoleni awuyini namhlanje? Ngiya esikoleni. Ngiyobatshela ukuthi ngeke ngisaqhubeka nokufunda. Kanjani manje? Kumele abe ngiyobhala i-test namhlanje, kodwa angaze ngisithole isikhathi sokuyifunda yalowo test ngenxa yonke into ebikade yenzeka. Manje angifuni ngimoshe imali yakho ngihambe lapha ngiyobhala ngazi kahle ukuthi ngizofeyila. Phinde ngihluleke futhi. Ngoba mina ngisahluleki vele. Hayi cha, ungayisho nje sithando sami, usona isehluleki wena. Awukaze nje wabe isehluleki. Into kade ngizama ukuyisho mina izolo ukuthi ngiyacela nami ube nesineke kumina njengoba ngihlezi nginesineke kuwena. Kuphela. Sicela ukugeza. Oh. Ngishiseleni impepho malume ngiyosebenza. Yeah. Ngikhipheni nenyanya malume ngiyosebenza. Amalanga awafani. Amalanga awafani. Angeke siyeke ukuzama siyophumelela kusasa. Amalanga awafani. Amalanga awafani. Angeke siyeke ukuzama siyophumelela kusasa. Siyophumelela kusasa. Amalanga awafani. Ha, awuzela. Azala. Manje madoda nithini bafana eh? Seniculile niphakathi emashezini nivele ngamadevu bafana ba. Themba kanjalo ngaze ngoba manje umuntu upheka amatata nje angiboni ngizwazi ukudla mina. Ayi ayi ayi. ayi. Mzala tshela mina-ke wenze kanjani vele ngoba phela promoter ubengafuni lutho ezomhlanganisa nami nawe. Ngithanda lo mbuzo wemthombeni omncane. Ngoba nami nginombuzo la odinga impendulo ukuthi uyamkhumbula yini na lo muntu omuhle wakaMlivi? Igama uKinosi. Omuhle. Uyamkhumbula na? Omuhle. Ngoba phela uyena wonke lo. Hawu. Ah, Nathula nalokhu ithi awu ngifuna niphinde lento enanisho. Angithi ngangintshela ukuthi ngizomshada uMamulife. Kaze. Mzala mewukuthi ngempela uKinosi usho ukuthi. Angivele ngizehlise nje ngenkulu inhlonipho nokuyithoba, ngiyaxolisa mzala. Ngoba phela kusho ukuthi umuntu Wo. Awuphinde, ngifuna uphinde phambi kwaMthombeni umalume uthi unjani? Mina ngiyamxolisa. Ngisho kahle. Ngiyaxolisa. Cha mzala, kodwa impela mzala usuyosibongela, siyabonga. Anisho-ke, kahle kahle niyoyenzani lapha? Oh, hayi ujigile wena malumekazi. Jigile. Igama lomuntu. I-jingle. Yini? Jingle. Eyona umuntu ongamdayisa wena. Ungicela lapha ngazi nokuthi uyokwenzani. We. Hayi, futhi ukhuluma asambeni. Dala indlela enhle. Hayi. Eh, anginihambe nenkosi impela sikhuleke. Oh. Isandla. Hayi baba Jehova Sebawoti, nampa behamba abafana. Yebo Nkosi, bayimisele ngempela ngalento yabo. Yini manje? Hayi mfowethu, bamba kanjena mfowethu, kubuya kumama wasendlini. Awuthi nje akwelulame ngokukhulu ukushesha mfowethu. Hawu, uTsepang lo. We ngiyabona hayi impela hayi ngibongela. Hey, kumthinte kakhulu mfowethu ukulimala kwakho. Hayi, othi thelele neminati la nduna. Uzizwa unjani kodwa mfowethu? Eyi, sothini ndoda amadoda, siyancenga phela. Sibonga nje ohlasa obhovongane. Amadlozi asekhaya, sibonga noNkulunkulu ndoda. Eyi. Yazi mfowethu, ngifisa ngathi ngaqinisa isandla kakhudlwana ngesikhathi uthatha lo msebenzi wasehostela. Hayi, khululeka nduna, okwenzekile sokwenzekile. Asikho isidingo ukuthi nawe uzoyikhathaza. Ayikho phela into esasingayenza. Sekudlulile. Eyi, yonke le nto le bengenzela unkosikazi wami engimthandayo. Eyi, kodwa buka nje manje ngishiyephi. Ngishiye nesikweleti sa-180,000. Oh, ngiyabonga, ngiyabonga. Unkosikazi lo, kade ngenzela yena, ungidinelwe manje. Umsebenzi angisenawo. Hayi, hayi, khululeka mfowethu, khululeke. Kuleyo msebenzi ingane yakwethu, hayi, usaphephile umsebenzi wakho, phephile nja yami. Oh, ewu, Nduno, uthini la kumina? Awusaphephile. Angithi phela abelungu abazi ngale nto, akekho batshelile. Kanti-ke futhi nami bengeke mfowethu ngize ngikufake ekukhulumeni ngane yakwethu. Awu. Induna ngeke ayi, bambala mfowethu. Indoda emadodeni, ngiyabonga mntakababi. Hey, walenza usuku lami kahle kahle, wayenza nje inyanga yami yonke nduna, ngiyabonga mfowethu. Hey, walenza iqiniso, ngiyabonga mntakababa. Hayi, kuhle ngane yakwethu, phela usufana nomfowethu wena. Ah, futhi ngiyabonga Ndovu. Hayi, sibonge nduna. Ngicela mfowethu indlela ngane yakwethu. Ngicela indlela. Songikhonzela ey'nsizweni lapha. Hawu, ngiyokhonza hlase ngiyitshele nokuthi hayi ngiyibonile insizwa eyelula lulama. Nawe mfowethu uyiphathe kahle into ezoshesha ubuye emsebenzini. Hawu, ngiyabonga, ngiyabonga mntakababa. Bamba, hayi ubamba lesendla khona nduna. Hawu, bamba la ungasingcolisi intshebe. Wena lutho usuku lwakho loluhle, ufuna ukumusha ulwa. Hawu kahle nduna, ayihamba kahle mfowethu. Hlase. Sithando sami, sobuyile. Bakulesi sikole bazigebengu nje. Hayibo, kwenze njani manje? Cabanga mina ngiyahamba lapha ngiyobatshetha ngisafuna ukufunda. Bangitshela ukuthi ngisho kuthiwa ngiyeke ukufunda kumele ngiqhubeke ngikhokhe yonke imali yabo. Ngisho sengiyekile ukufunda. Hayibo, into enjani-ke leyo? Ukhokhe yonke imali? Hayi, wakwezwa Plot, wakwezwa kuthiwa umuntu akafundi kodwa nakho uyakhokha ukhokha yonke imali, imali yonyaka wonke. Ikhona khona emthethweni naleyo nto leyo. Sithando sami, ngikuzwela impela kodwa vele mina waseqala bengafuni uyeke lapha esikoleni. Ngisale sengiyibhala-ke le test yabo. Bewumbhedo nje. Yazi shona bengiqala mina ukubhala i-test empilweni yami ngibona ukuthi le test ngiyifelile ngamaka nokumaka. Mina shuthi kuyacaca nje ukuthi yonke into nje empilweni yami iyabheda nje. Hayi, ungayisho loo nto sithando sami. Bese kusho njalo. Khuleka. Sudlula nje. Izodlula kanjani shukela? Khuleka. Nginecebo mina. Funa nje sibuyise ukuthembana othandweni lethu. La funa ukwazi ukuthi yonke imali engenayo nemali ephumayo sihlale phansi la senze i-budget. Ngiyaxolisa kakhulu ukuthi nibe nje kodwa ngiyabonga ukuthi nikwazile ukulinda. Saphatheka kahle besingashoni kalula khululeka sikhali. Sanibona. Cha, mama ufenda lona, usabelo lona. Ibona kade ngixoxela ngabo, uMadlamini lona. Lo mama ke uyena oyi marketing director yamahewa wasekhaya. Hawu, sibalikulu azathokoza Madlamini. Ngiyajabula nawe. Hayi, relaxani guys, kusekhaya la. Cha kodwa phela vele mama ningenhla nina la. Amahewa asekhaya. Akekho umuntu ongaphuza nje. Ngizothi Shona phela ukuthi nasekhaya umthombeni. Emini sekuseni ntambama amahewa asekhaya. Ayixoxela ngakhaya. Izothatha ngathi ayizwa kahle konke la. Sidlali. Hayi cha, ilungile ke mama, ngizokushiya nabo angithi. Okay. Mfowethu. Okay guys. Si campaign enkulu. New flavors, new looks. Sitholakala kuwo wonke ama social media platforms. Inkinga i-ads yethu ayinawo umculo. Oh. Sesisebenze nama-client amaningi amancane kodwa ke asikaze sithole umculo lo osihlaba umxhwele. Nibukeka nithembisa yazi. Hawu, ungasithemba nje wena sibalikhulu abantu bekufike engomeni. Hawu, bekwancingatshe. Ngathi ngithola abantu engibafunayo. Ngathi ngithole Oh, yiyo le. engibafunayo. Uqale namzana. Uzwa? Oh. Ukuthi uzizwe usekhaya. Into enokugijima nje. Enesenza ukuthi mnandi. Oh, njengoba bawusuke uphuza into emnandi nje mzala uvele nje umtshela into ethi Yes. Hawu, sitharara. Besingalindele ukuvakashelwa onasi. Ngiyaxolisa ukuthi ngivele ngitheleke nje. Ingcingo zenu beningayiphenduli. Oh, ungcisa umuntu udlala kwamatasa. Shukela nali isopho. Phathela isopho. Oh, angabeka lapha ekhaya, ngiyabonga kakhulu. Usabelo ungitshelile ukuthi ngathi ulimalile. Indaba kwenzakaleni? Hayi hayi, sicela abantu ungakhulumi ngaleyo nto kwamanje. Kodwa siyabonga kakhulu ngesopho. Besicela abantu ukuthi uma ungenankinga usishayisa ngomoya kancane kunento esisafuna ukuyilungisa. Oh, hayi kulungile, ngiyaxolisa ngempela ukuthi ngivale ngifuhleleke nje ukuthi bengizobheka umkhaya. Hayi, ayikho inkinga sisi. Mkhaya sikho phela nayo isidingo sokuthi uzoxolisa. Hayi, ngiyabonga kakhulu mkhaya nje ngesopho. Oh, hayi ngisale kahle, ube right mkhaya. Ngiyabonga mkhaya, nibe kahle nawe. Siyabonga sitharara, hamba kahle. Ngakho lalela. Ha. Khulumani phela. Hayi bo, ndoda. Angena nathula manje. Hey, ngivele ngabona ke mina. Yini? Khulumani phela, wenze njani? Ah, bafike. Sabelo yini? Khuluma wena. Ungazobheka kanti ubani ufika usiboshela phansi. Khuluma uzothobela ukuthi kungani. Okay, ngizobatshengisa. Batshengise. Batshengiseni. Batshengise ukuthi. Hayibo. Hayi, kuhle phela lokho. Gumede. Hawu, uzoduma. Hawu, hawu. Hayi. Asixoliseke nathi nje. Uvele sitheleka singasashona. Tsukile, ke la dilolo tsaka. Asizwanga. Oh, uqonda ukuthi ulande i-TV yakhe. Nalezi zinto ezasha mhla kusha leya transformer. Malume Rich, sisavumelana nje ukuthi izinto mina ngizozikhanda. Uma uthi ngiyahluleka-ke ngizozama ukuthi ngithenge ezinye. Ke wena. A ke ira deal le motho. Se ke tsa mo, kutlwa ke reng? Ngapha lihleli kamnandi, kumnandi ushukela. Buka ubuzabhabha bama-TV. Iy'ngane y'buka indonga ehostel. Ke a itseya TV ele. Tsamaya le yona. Hayi lutho awukwazi ku-TV yethu. Okay, ke ya police station. Hayi, ngicasula ungayenzi lento sisi wami, ngiyacela. Sithando sami. Bayithathe i-TV, bayithathe i-TV. Hayi bo. Hey, lalelani la. I-microwave yami, i-fridge lami, kushile. I-fridge lona ngilidinga namhlanje. Hayi bhuti wami, ifriji ngicela, hayi ifriji ngicela ningalithinti ifriji lami. Khululeka. Uyabo uma kuyile sofa. Ngiyacabanga ukuthi ngale kamereni kunombhede. Lo mbhede sawuthengela umalume wami. Futhi uma sekuthiweni awuthatha yena ngiyafunga ngiyagomela ngizomtshela umalume ngizomfonela manje futhi hayi kusasa. Yini? Uzama ukusabisa. Mama, mama nokuthi ngicela isimamele. Akazama ukusabisa unkosikazi la. Ngeke ayenze leyo nto. Uyabona-ke i-fridge? Angihlehli inhlobo-ke la. Sidalo. Yazi? Ngiyacela la bhuti wami, ngicela senze kanje. Ngizomnika u-4000 mina uliyeke ifriji lami. Njengamanje. Hayi-ke. Yezwa. Awubhale i-account number yakho la. Wena kuzokusiza ukuthi ufake le mali ingene njengamanje. Silenza kanjalo-ke thina ibhizinisi la ekhaya. Hhayi ngokudelela. Awubiza abantu bathathe zonke izinto la. Thatha nize. Thatha TV yami. Ngasha amadama namanzi. Thatha. Thatha madam, thatha. Usezawalungisa kodwa amafriji. Yonke into ilungile. Ngizozilungisa zonke lezo zinto. Sithando sami, Thathani madoda. Kulomnyango lapho. Asha amadama namanzi. Phumani vele, TV yami ngiyayifuna. Phuma, phuma. Lola kabi. Cela hambe. Tjona entle hore lona mara. O bone ntse le tsa bogolo tsa Wena nje fanele sibonge wena sidanda sami ngoba wena wenze yonke le nto usenza kanje. Mhla simbeke ingane ivala amehlo. Hayi yebo, hayi. Ingane. Yabona-ke indaba yakho kubala. Kodwa cha. Pasika mfowethu. Ake ngiqale nje ngiyixolisele. Ngeke ngiqambe mama mina ngangikusola-ke nje ngiqala ukwazi cha ayixabene. Angiyitshela ukuthi uzongimoshela ubafo la kanti hayi ngiyabona nje bakuleyo kuhamba isikhathi ukuthi cha wena uyisibusiso la. Ke a leboha ka mantswe a hao hle, a ng-aha haholo. Ayi, angicela ukunishiya-ke khona iy'ngxoxo la. Hamba vele. O tsamaye hantle. Ah, kulungile, Ngoba ngiyabonga. ngiyamhloha. Mina phela ngiyafunda ngeke ngisafani ngiyazama nje. Ngiyabonga selo zami yazi. Le bona lerato la ka ke motlotlo haholo ka wena. Wa itse hore o rata jwang wena? Ke a tseba. Mana ngeke. Ngeke. Intombi ibonga kahle. Yibona nto. O etsang? Hayi. Lungisa iholiji. Sahluka manje. Bona lerato la ka bona man. Re tla etsa jwang batho bao ha ba kena mona? Hayi. Re ba jweditse hore na re etse dintho hantle. Ha re tsebe ho ka etsa ntho tse leng hore ha di Batho baholo thabise. re ba tjwetse hore a re shape ntho Ba eo. tjhe, Sabelo. Ene ema hanyenyane hle ke o kopa, eseng hampe. Rato la ka. Ee, batho bana ba qadile wa tseba ke batho bana ba di call centeng le di-insurance ke se ba mpatlang. Bona ke ntho ke tlamehile ke kene tseleng kgato la ka. Ne ke tlamehile ke tsamaye, tla sala hantle akere. Ke a o rata yazi. Ke motlotlo ka wena. O sale hantle. Sharp. Abe. Ngibona izinto. Angenza manje lona. Shona malanga ekhaya ubheke phina. Bawufikile ke konje ngibona ke foni kaGenzi. Uboneni kanti manje wasusela. Ucabangani nge BBL? I-BBL le? Le siqhunyu. Bayidlala ngama-16 shots, badanse kwaqhubeka i-cox, late night bakhahlela.